Ukhetha ukulahla isidumbu sikanina ngenxa yokungabi nawo umazisi okumvimba ukuba athole uxhaso lokumngcwaba kumasipala weTheku njengoba ubengenawo umasingcwabisane futhi edonsa kanzima. Iphephandaba likhulume neNkosazane Nontokozo Mthethwa oneminyaka ngo-21 oveza ukuthi usezame yonke imizamo yokuthola usizo lokungcwaba unina ukusanezama Mthethwa odlule emhlabeni eneminyaka engu-36 owashonela esibhedlela iMahatma Gandhi Memorial ePhoenix eThekwini ngoFebhuwari nonyaka. Uthi unina washona ngemva kokugula kanti bese kunguyena yedwa umuntu omdala abasele naye emndenini. Umama waxinwa yi-TB ngomhla ka-22 kuFebhuwari ngase-ke ngimhambisa esibhedlela iMagandi ngamshiya ngemva kokugcwalisa yonke imininingwane yami. Ngalolo suku ngathola ucingo ebusuku lungazisa ukuthi-ke useshonile. Kwamele ngiye esibhedlela ukuze ngithathe isidumbu sakhe. Ngabatshela ukuthi umasingcwabisane kasinawo namandla okumngcwaba kanginawo ngoba-ke sasisele nomfowethu omncane oneminyaka ngo-17. Akukho-ke omdala noma akekho umuntu omdala esho. Uthi wasuka lapho wenza-ke imizamo yokuthola usizo lokungcwaba kunina ekhanseleni lendawo. Lamelele emahhovisini kamasipala okwavela ukuthi ngeke kalithole usizo njengoba-ke engenawo umazisi ngoba-ke nonina uze wadlula emhlabeni engenawo. Uthi-ke ngemva kwemizamo yakhe ugcine-ke eseshwa esibhedlela ukuthi-ke asizibone noma-ke ugcine eseshwa esibhedlela ukuthi-ke asizibonele ngesidumbu sikanina. Ikhansela-ke ngalitshela ngenkinga engibhekane nayo lathi-ke ake emahhovisini noma-ke ngiye emahhovisi amathuna kwamasipala bangitshela ukuthi-ke kumele ngiyokwenza incwadi efungelwe emaphoyiseni. Ngakwenza konke lokho kodwa-ke kwangalunga ngoba naye umama ubengenawo umazisi. Ngaze ngafika nasemahhovisini omnyango wezasekhaya bangenzela-ke isitifiketi sokushona kwakhe ngabuyela naso kumasipala bangitshela ukuthi nami kumele ngibe-ke nomazisi ukuze ngithole-ke usizo. Ngagcina ngibatshelile esibhedlela ukuthi abenze ngendlela abajwayele ukwenza ngayo bamngcwabe bona uma-ke kwenzeke chaza. Utshele-ke iphephandaba ukuthi njengamanje ubambe itoho alithole ngenyanga edlule entshangati imali ayetholayo ubhekene-ke noma-ke ubheke ngayo yena-ke nomfowabo. Iphephandaba likhulunywa nomnumzane Thabani Bhengu oyisikhulu esiphezulu ophikweni lokungeniswa kwesiguli esibhedlela iMahatma Gandhi Memorial okunguye-ke otshele iphephandaba ngesidumbu esiduve isikhathi eside-ke emakhazeni asesibhedlela noma-ke nokuholele ekuveleni kwenkinga-ke kaNtokozo. UBhengu uthe-ke zine-ke izidumbu ezingalandiwe kulesi sibhedlela kusukela-ke ngoNhlolanja. Uthe ngemva kokushona kukanina kaNtokozo wafika-ke esibhedlela uNtokozo kube ngumuntu ozobuya kodwa-ke namanje akaze-ke abuye. Iyasikhathaza-ke indaba yokuduva kwesidumbu emakhazeni esibhedlela ngoba-ke izindawo zokugcina izidumbu zincane. Ngokohlelo-ke lohulumeni isidumbu kumele-ke sihlale emakhazeni kahulumeni izinsuku ezingu-21. Uma sekudlule lezo nsuku kumele-ke esibhedlela sizingcwabele sona lowo muntu. uNtokozo wafika lapho-ke esibhedlela ngemva kokuba noma-ke ngemva kokushona kukanina-ke kodwa akaze-ke abuye kusho-ke uBhengu. uBhengu ucacisele-ke iphephandaba ukuthi kuNtokozo kumele-ke anikeze isibhedlela incwadi efungelwe ecacisa-ke ngokuba ngokungabi nawo amandla okungcwaba unina akanawo-ke ukuze isibhedlela simngcwabe ngokwaso bese bemnika imininingwane yokungcwatsha-ke kwakhe. Esimeni esifana nesakhe udadewethu kumele-ke enze incwadi efungelwe bese-ke esinika yona ukuze-ke siqhubeke singcwaba unina ngokohlelo-ke lukahulumeni. Uma-ke sengcwatshiwe sizobe-ke sesimnika igama lamathuna-ke angcwatshwe kuyo nenombolo-ke yethuna. Lokhu-ke akwenzayo njengamanje kufana-ke noma-ke kasikho-ke isidingo sokubaleka ngoba nathi-ke singabantu siyakuqonda ukuthi kukhona abangenawo amandla okusingcwabela. Angicacisi ukuthi-ke akusilo-ke iqiniso lokho okukhulunywa ngabantu ukuthi zonke lezi dumbu zingcwatshwa-ke emgodini owodwa. Siyaqinisekisa ukuthi kuba-ke umngcwabo ohloniphekile yikho nje ukuthi-ke kusuke kungekho-ke isihlobo kusho-ke uBhengu. Uthe kulezi dumbu ezine-ke sesibhedlela sabo kukhona-ke esikaNosphiwa Mdletshe washona unina eqeda ukumbeletha ekuqaleni-ke kukaNdasa Mashi nonyaka kanti-ke imininingwane kanina iveza ukuthi-ke ngowaseMawotenanda.